Igama ngokuphaka isibongo wakanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda kweyini ngingqwele ebhugabhuqa imizi abafokazana ngo-12 thuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini uxakile kusazoshuba kusanyaniseka noma yini ngumafa avuke njengedangabane ngunogwada ubhadwa ikhulule kumfuka amakhandakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathu lenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena unyanyayo foke ngize ngizwe ngempatho namhlanje ke ngizokhuluma ngodaba olukhulu kakhulu oluthinta umsholozi neqembu elisha umsholozi athe uzolivotela inkulumo ke bengiyikhuluma ibaluleke kakhulu ukuthi iqonde zokhuluma ngomsholozi neqembu elisha athe uzolivotela ento engekalivotele futhi yedwa uzolivotela nayo yonke imimoya esupport umsholozi ephilayo nengaphili kobe kuvikelwa abantu beya kovotela iqembu elisha. Mina ke angizokhuluma ke kwi level enormal angizokhuluma futhi kwi level le debate aba politicians azoyidebate ngayo kodwa into engayiqinisekisa ukuthi politically na spiritually umsholozi uhlakaniphe kakhulu ngikuvume manje ke lokho mina politically and spiritually mangithi politically ngiqonda ukuthi ukuyidlala ipolitiki nokucupha umgogo wepolitiki nokuthi mawukhahlele kanjani nokucabangela abantu ukuthi bafisane nokucabangela ukuthi unabantu abakholela kuwena nokucabangela ukuthi kunabantu abadidekile abangazi politically nokunderstand ukuthi leyo game uzuyidlala kanjani hayi politically mina lokho ngibhala angivele mina ngivuma umuntu ngiyamvuma umsholozi politically nangendlela futhi iqembu leli elithulwe ngayo ngibheke emhlabeni ngibheke ezulwini nangendlela elithule ngayo still isakhombisa ukuvuthwa nokuhlakani bepolitiki ukuthi athi ngizovotela iMK party angasho ukuthi njengoba ngumsholozi sengisungule iMK party athi ngizovotela iMK party ngoba yini ngoba sengikhathele inhlangano ethile kaSibanibani nansi ngizoyivotela sengikhathele ukugqugquzela abantu ukuthi abavotele inhlangano enenkinga ngoSibanibani mina ngizovotela le ukhumbuleke ukuthi ngokuvota nangokukhampeyina unelungelo lokuthi ungakhampanela noma yiphi inhlangano obona ukuthi ingenza umehluko kubantu bese kuzoba nemithetho ke yeqembu nemithetho yeqembu ke manje ukuthi hayike thina ke sileli qembu leli umsebenzi wethu siphusha kanje inhlangano yethu nabanye bamaqembu baphusha kanje nabanye bakhampena kanje nabanye bamanifesta kanje kusekuyimithetho yamaqembu kodwa nje ngokomthetho nje wonke umuntu unelungelo lokuvotela noma yiliphi iqembu upresident angakwazi ukuhamba ayovotela nje iIFP qeda buye futhi bethi azoba ipresident eANC noma ngakwazi ukusuka upresident weEFF bethanda ayoyivotelela nje iDA kodwa buye abantu bakhe bese bevotela iEFF abuye futhi abe president uvota la ucabanga ukuthi khona ungenze komehluko ngoba uyakwazi ukuthi uthulwele abantu abamnyama ubalwele ukhombisa ukuthi ufana befa khona kodwa bese uyasuka futhi wena obubalwele ubakhathalele uthuka amabhunu uthuka yonke into bese uyithatha futhi ingane zakho uhambe uyifundisa futhi wena
kumabhuni uyithatha ingane zakho wena uhambe uyifundisa kubelungu. There is nothing wrong ngaleyo nto ngoba yindaba uyifundisa la ucabanga ukuthi khona zizothola imfundo engcono. Imfundo engcono. Pho yini uthi labantu abekho right ba wrong phela dlala ipolitiki nje na. Dlala ipolitiki. Khona ukudlala ipolitiki, khona ukumela iqiniso. Uyabona umsholozi bengabe ethi yes angaka resign ukuba iANC kodwa ngizovotela iMK. Udlala ipolitiki lapho and futhi right. Right. Ingakho kwazi kwathiwa ongcono lento ukuthi uzovotelani akube imfihlo yakho ukuthi uzovotela ini, akube imfihlo yakho okungcono. Kodwa still abaholi bamaqembu abakwazi ukuyifihla ngoba umholi nje ophambili kwinkatha uyasho wathi hayi ke thina siyovotela inkatha. Ophambili kwiDA athi siyovotela iDA nani votelani iDA. Ophambili kwiFF athi siyovotela iFF nani votelani. Ophambili kwezinye inhlangano athi ngiyovotela ukuthi nani votelani. Ukuthi uyovotelani ayona into engathiwa uqoshelwa eqenjini lakho ukuthi usho njalo. Uqoshwe eqembini lakho ngoba kunemgomo ukubonakala ukuthi eyiqembu usuyiphulile. So umsholozi uyikuphe kanjalo. Uyikuphe kanjalo umsholozi. Njengoba kumsholozi eyikhomba indlela. Ukhomba indlela ebucayi umsholozi. Njobe indlela ekhomba ku-MK Party. Umsholozi ukubuyazi ukuthi wenzani. Unyakazisa manje amasosha eMK alala. Lelele khona. Unyakazisa amaqabane afa elwela umzabalazo elelwa ukuthi abantu abamnyama bahlonishwe. Wonke lamaqabane anyakazile. Unyakazisa wonke amacomrade alala akholelwa kuyena. Emkhathini nje manje kuphazamisekile. Angifuni uqamba manje. Khathini nje kuphazamisekile and ngeke sikwazi ukuthula singakhulumi ngalento. Kuphazamisekile emkhathini nje ngabe. Kuyaphithizela nje ngeke ngize ngikhuluma into engekho. Kuyaphithizela kakhulu ngoba umsholozi usesukeni wakhuluma into enkulu kakhulu. And ukhumbule kunabantu abaningi abanisho ukuthi bayayithanda iANC kodwa futhi badiniwe. And ngampela futhi bebencamela ungavoti. Kodwa bese ikhomba umsholozi athi nansi ukhumbule phela basikhuluma iqiniso. Igama elithi MK umkhonto wesizwe. Igama lelo amasosha lawo alwele inkululeko kwiANC ukuthi besemandleni. Shiyo ukuthi kwabuye kwenzakalani ngomkhonto wesizwe. Kodwa deep down la ekhona umuntu oyisosha uvukile manje. La ekhona umuntu olale ekhala ngenhlangano ebusayo, olale ekhala ngezinye inhlangano manje uvukile manje ngoba umsholozi ngangayichaza lento ngathi umsholozi indlela ayiyo bethinta noma ekhuluma kuthinteka imimoya eyalala. And umuntu number 2 okwazi ukwenza leyo nto athi mayikuthinta akuthinte uze ukuthi kwakhonto ayithintayo ngaphakathi uJulius Malema. Shuthi njengamanje njengoba umsholozi eyovotela lela qembu shuthi iqembu alisupportayo liya. Angifuni ukuthi iqembu alivulile ngoba I'm very clever. Kodwa ngizothi iqembu alisupportayo, iqembu abona kahle ukuthi bonke labantu abakhalayo bazokwenza lokhu kuzokwenzeka lento afuna zenzeke. Sengisholo ukuthi le MK Party hayi sazoba nzima kakhulu. Kodwa futhi umgogo oqoshiwe thiwa mina bengiyiANC bengizothula. Bengizothula. Benge ngilwisa igama elithi umkhonto wesizwe ngoba once lelo gama lali kwakhona indlela elilwisa ngayo ukuthi lisebenze kanjani ukuthi yabona kuvuma iphathi ngalo lelo gama. Once lavuma bazothi bhu abantu beye kumkhonto wesizwe. Once ukwazana ukulwisa umsholozi kwangazi ukuthi uyaqhashaza bhu abantu beye kumsholozi because umsholozi ubiyena nemimoya ngangayichaza lento yama level. Ngasho ngathi uku level ephezulu kakhulu ukulawula umimoya. Konke kuthiwa ukulawula imimoya uphezulu kakhulu. Phezulu kakhulu.
manje baningi abantu abaphezulu abanye baphume bewosibanibani abanye kwama minister abanye kwama prima bevula inhlangano kodwa akubhuzi kanje njengamanje kuyabhuza okusho ukuthi ngithini mina ngithi ngoba vele ipolitiki isinqume esithatha umsholozi ukuthi athi uyakovota hayi iso when it comes to kwipolitiki ukwazile ukudlala ipolitiki utshola yini ukembani hayi ukwazile ne timing ayimemezele ngayo lento ye-MK i-timing yakhona is perfect ngoba wonke umuntu manje ufocus ekuthenini ucampaign kanjani for inhlangano yakhe akekho nesikhathi sokunaka izimpi zokulwa because wenza mistake manje abantu baba ngalo muntu ongathi uyivictim and njengamanje